Nina yavakala nokuthi kophukutikana kothi qhoqwe enhlizweni kunjalo nakuthi. Ngiyabulisa ikhaya lakwabhamu elibekelwe ukuqala namhlanje labizwa ngokuba likhaya labazili bazilile. Silapha ngimele umzi wamafaku athe amampondo ke zendlulise amazwi entuthuzelo ndithi ikhaya malithuthuzeleke limkhulule umama aphumle owakhe umsebenzi ebewuthunywa ugqibile simthatha njengoba ke ebeyinkomo yenqoma. Inkomo yenqoma ke insekubheka uthi usasenga usajongile afike umnikazi wayo azoyilanda. Sithatha ngoba ke umama kuyakafika ixesha lakhe loba yonke into beyithunywa uba azoyenza uyigqibile. Kwaye ke umama ndiyamazi besike senza i-royal visit apha kumalume kaNkosazana uNkosi uMajija sasize neentombi zenkciyo. Siyamazi kwela khaya lakwaNdamase. Enkosi kakhulu. Thunywe ngulamzi wephali umyalezo sinikeziweyo kuthiwa masizothi nakule inhlungu zinani. Kuthiwa masizothi kuni lumnandi unyamezelo noba kuyenyukwa bazalwane. Kule meko nizibona nikuyo nizawukwazi ukudlula kuyo ngoba eyona nto izawunenza nikwazi ukudlula kuyo is because ukhona umuntu enazana naye. Njeba nisazana nalo muntu naye uyanazi. Into ebalulekileyo ke sithi simzikwaphali sensoloko sihla amadolo enu niye kuye uzakwazi ukunikeza impendulo ngexesha lobunzima. Zonikeza ke kwi-colleague yam uQueen Mother wethu. Thank you. Sanbalani, Molweni. Greetings everyone. As you heard, I am Dr. Ya Ashantu Ngidi. And I greet you from my ancestors from the ancient Ashanti land on the way to Jamaica, back here in Zululand. I'm here to greet you on behalf of the African diaspora family, that this Honorable Princess Nikiwe Bam, I really sat down there and wondered if the people of this village know who they have in this village that belongs to the world. When Princess Nikiwe Bam walked into Jamaica, the immigration officers didn't want to stop her. She didn't arrive in jeans and t-shirts. She arrived as a woman of the royal house. Cannot be afraid, because look at what has happened with a mother who was not afraid of her children. Siyabonga Gakulo, may her perfect soul rest in almighty peace. Siyabonga, siyabonga. Lapha ke ngimele ubukhosi besizwe sasenhlangwini lapha eKZN. Akukho okunye sizokusho, akukho okukhulu futhi sizokusho bese ukukhuluma ngaphandle basisho nje basize lapha ekhaya. Sixolisa kakhulu ukuthi umama simazi bisisane enhlelo basizombona kodwa naku uNkulunkulu sefikile kwamthatha. Kepha ke siyabazi ingane zalapha ekhaya kakhulukazi inkosatana lepha unikiwe. Simazi kakhulu somhlobo naye kakhulukazi kule organization yakhe African Indigenous Leaders. Simazi kakhulu siyingxenye yabo, siyingxenye ye-organization. Lapha ke inkosi engithumile uba ngizodlulisa amazwi enduduzo inkosi uNgqalabutho uSizwe ozalwa inkosi umelizwe na ozalwa inkosi uLanga Lethu. Inkosi uLanga Lethu yona izalwa inkosi umdibaniso ozalwa inkosi uDumuka. Inkosi uDumuka ozalwa inkosi enkulu yasenhlangwini inkosi uFodo. Inkosi uFodo ke yona izalwa inkosi uNombewu. Inkosi uNombewu yona izalwa inkosi uGasa. Inkosi uGasa izalwa inkosi uMengwe. Inkosi uMengwe yona yes, ziningi ke bengiyonifikelela kodlamini ngengifikelela kuwona amatiti
amazizi sekushiwo kanjalo ngapha kodwa bonke labo bantwana bakaSibamkhulu. Sizothi ke lapha Dudu bantwana bakwethu bantwana basekhaya ngizonenzela nje niyabona le ntende sikulo namhlanje bonibheka nje lapha lihle kakhulu kodwa siyazi sonke ukuthi azohlala isikhathi eside kufanele liphinde lichithe phela le ntende lihlale likhona kodwa ke angithi siyazi thina njengabantu abakholwayo ukuthi likhona kodwa ikhaya lethu sophindela kulona leli khaya lethu elingadilizwa lona siyalazi ke lelo khaya ukuthi ikhaya esatshelwa lona inkosi uJesu wathi izani nonke ekhaya umzi wasekhaya mkhulu kakhulu sizothi ke ekugcineni umama ukhona futhi ke esikwaziyo ukuthi uyosilungiselela indawo sisonke hayi ingane zakhe ukuthi ngelanga sigoduka sifike sinayo indawo yethu esilungiselela siyabonga kakhulu ilokho nje